Cha, ubheke wenzani ngoku lapha? Se baba. Hey ndoda, uhlukane Keti, hayibo. Hayi mtshakatshe, kuyabasidina ngemali nje mina mntana ungakhaneka. Baba wami yabona hayibo. Eh, lo jala sho isikwekwe. Bethu, bathi khona abantu umntwana engathi ngiyakulindile. Ihamba nabantu bapha eluhamba nayo. Hey. Yiyo nyali ntwana kusemlile. Phela ngibani uhamba nayo? Eh, hayi, bandiyadlala nami. Ngiyazi kwayona le. Hamba wedwa wena ngabantwana funeka. Nyani, andidlali ngawe. Ngoba nigxila khona ehlekisayo la kubi la. After 2 seconds nje inkunzi yaqhuma. Hayi, siphila ngayo le nto lena. Hey, ngidlala ngabantwana. Wapi nale mjita ngoba manje wena le nto le Zange ndayibona wayile ntwana. iyaqalela. Kusuka khona petrol babinyane, nokuzongidlala ngabantwana la. Ye ndoda, wabuyisa baphambili. Ndithi ngakuxelelanga. Sure. Wena mjekajeke ithini indaba yakho nyani? Kade uphethe ndoda. Ndiyazi asisebenza kanjani le nilo amthatha impahla zabantu. Hey wena susidlalisa wena, ba serious wena. Hey. Hey guys. Ozobheka la. Hey ndoda, ngabantu ndixelela ngaba bayingozi kakhulu endlini. Hayi leso sipana la kulosidansa kanti ziphi kanti? Hey ndoda, ngusitanza wani wasicela ngayo. Kusebenza isidansa seminyakeni. Hayi wena ndoda, angithi uthi usebenza nayo mlo. Athi sosebenza phela ngwani sidingi ngani. Hayi hayi. Wena Afazile sinaxesha madoda. sebafethu into kanje. Lana siyangena likhohleka zisholi liholile ngwenyanga iphelile sithatha yonke imali. Ngeke abafana uzothola la. Snacks. Moja. Mamsuthu. Shap shap. Sihambona khapha siyakulandela ngoku. Hayi manje idalwa ile nombolo etaba liyidale. Ego mntamu ngubani na? Gogo. Mama, asizange kuwe, asizange solo, asizange sobulala, sifuna imali. Iphi imali? Angikathengi nokudla okunje bantu abami. Asinandaba nokudla, sifuna imali thina la. Iphi imali ma? Ikwela icala. Hey, akho mali la. Hey, akho mali nje lana ziphi kanti le mali? MaChris wasihlalisi la wena. Phezu kwebhedi imali. Oh bantu abami aningishiyele noba yeso wonke. Lishayele lishayele. Sak. Umjekejeke bani? Shesha nokukwekho. Cha sikhiphani vele ngawo bantu wena. Lova lo. Yo, ngibona kusebenzekile la. Phandi ke grand yabo. Yizo lo ucingo labo. Bawusakisi imali ngashaba. Hayi ndiyakuphamisela. Hayi ikho lingaphandle. Ngaphandle bashaye lama. Kanje. Wena naku kufanele. Ah, 10 rand kha ngiyabheda bolo, hayi ngiyabheda 10 rand kha. Wenzani manje? Azogenqa la wena. Mayibuka kozolishitsha. Bona, lo 10 rand zowabobhelela ngayo impatha yakho okanye uyithengele airtime uyivashele lapha njengesiqhela kubo. Ufuna ibhotshe noma ufuna u-10 rand? Ujike asambi ngawe. Ayivele manje baba bakhehlekazi manje. Bese mina ngibhenje ukuthi nje uniform lo igqoke kahle. Ngathi ukamanga nokamanga ngandi wami uthatha igama ngikame. Emihle udlisele ulenozi igama lapho ukudla. Ngeni imkami. Abinele bemaqotho bangeke. Yo akulethi nisakamana nje nibonile ixesha uba lihambe kanjani. Ulethi kanti nabohlelhleleni sisi. Hayibo, hayibo, ikhawulezisa sisi. Ulethi. Ke ngoku sisi uzimisele ukuthi nje usithi kulethi uba uzoxinisa umntami ngeyalo sisi umntami. Axine? Hayi, kwazeki. Hayibo, andisho kanjalo mna. Ndithi qha masikhawulezise ixesha lihambile. Hayi ke ndiyakuva ke sisi. Next time bozama ukuvukela. Hayi, ndizovukela. Yazi yona Lwandle khona ufune ukuxelela yona. Khona into engayithandiyo la. Notata akayifuni futhi le nto yakho kuhamba ebusuku. Hayibo kasisi mna ndiyiboni nje ngengxaki nje xa ndihamba ebusuku. Hayibo nawe uyahamba nje ebusuku tatakho. Hayibo kanti iphi ingxaki xa ndihamba ebusuku? Ndisahamba futhi ndibuye naliphi ixesha. Hayibo. Urongo uhamba ebusuku. Nezinto uhamba uzithetha ngotata lapha. Hayi phela mna sisi mna ngeze ndilawulwe ngumntu ohanisaliyo. Hayibo ngutata Hayi, wakho sisi. phela nawe lona. Hayi. Ziyeke izinto uhamba uzithetha ngaye. Hayi eziphi sinefike ndizithetha ngaye la? Le uthi umthandi awuzalwa nguye, uthanda mna ngoku. Kanti ndiyaxoka uthanda wena nje sisi. Hayi usithanda Hayi nje. sisi vele umamele ngathi sesiphikisana kakhulu ngathi uyaliba abandim omdala lo phakathi kwam. Hayi kaloku xa umdala ishona. Andisabe ndiphikisana nawe. Xa rongo nje. Ndiwongone kanti. Hayi bo ayikho into enzayo. Emihla ungaxesha linibethile nje. Sosithatha isikhathi somnyaka phaa. Lwandle, le nto ithethwa ngusisakho inyani. Ndiyayazi loo nto mncane kuwe Emihle. Kodwa le nto ayithethayo irayithi. Andiyithandi nyhani le nto uhamba uyithethayo ngam apha phandle. Ndiyakuthanda mna njengaye. Eyoba ndikuzali mna andikaze ndiyithethe loo nto ebantwini. Ndizocela ngoba ndileyithi ke. Phaya emalanga mandibuye emsebenzini ndicela sibe nemithingi silungisane apha kweli khaya. Bye bye ntwana. Wazi uzuthethe kangaka nto kafakele umntwana esikhafutini la elentozeni. Ke ngoku yonke into eyenzakalayo umtshelile utatakho ukuthi ukudla. Ayikho into esizoyiphekisheba mina. Hayi ndixelelani. Angomxelela coma nizodla masenibuye esikolweni. Hayi ungasabongile la. Heyi. Tata. Mna. Besicela imali yokuthenga ijemu. Yazi uba sendiphathe ndahamba mntanam. Ndiyibonile loo nto uba kukhona okushotayo la empeleni. Cela ndisebenzise eli khadi elinukulwandle hambe othenga konke okushotayo. ePort Edward. Ke ngoku iphini? Iphini uyayazi. Mntanam umqotho ngise umxelele uba nje mandibuya ndifuna sibe nemeeting. Okay. Ina ke nali ikhadi. Uthenga zonke izinto ezishodayo la endlini. And uthenga ufuna ubuye ukhona. Hey, Mamsuthu. Iza. Zamdama. Zama ke. Awungixelele. Awusho kahle. Wathini mama la ekhaya ngawe la? Wathi akandifuni. Wathi akakufuni. Pho ufunani la? Ngize kulwandle. Hey mntama, unayo intlonipho kwa wena? Lwandle ngumntanakho, uyamzala? Asihambe sesileti. Ingahambi kushaya lo. Hayibo hlangana nale ndoda ihleli ijoti izondiphatha mna la. Ingenzani wenzalo. Hlangane naye wamntu. Hey nabantwana bona basavumeli babulisa yazi. Waziyeke ezo zinto ezo. Kona vele uMarhazulu ukufonelile? Ayongifonelile. Si. Ke ngovele ke ngoku uMarhazulu uhleli nobaba. Hayi uhleli noSnacks nomjaja. Usuhani yazi ngxaniwe nje kwami. Yashisa nokuthile. Ngibona phambili. Hayi phela ijiki phambili. Cinga ke mna kule nto yokushisa kanje ndithunywe potetwadi. Unika ucash? Hayi ndinikwe ikhadi baba. Yho, Cinga vela ndinikwe ikhadi. Ndithi Yho into entle kakhulu phela kushisa nokushisa vele uzibhekelele nawe. Yebo, iyona into benhle ndiyicinga nje. Ijiki phambili ke nje sihlaphasise ikhadi wesi ndiyayazi nephini. Hayi. Hayi siyiboleke Hayi. imali mfethu kushisa kabi. Yho. Hayi yo ngeke phela. Baba kule sihlale siye sibe namabethi yabo. Shaye inyawo sihamba amandla mfethu, sihamba amabhaduku yabo. Sibe nemali mfethu. Eh, hayi into iphuphayo mfethu hayi. Senzeni lo? Bheka abantwana. Okay. Uyakusuka lo. Hey, Oh hayi, naba sebethi qhi. ngokweliphupho lakho. Hey, manje lo kancane. Eh, bafethu ngiphethe indaba ezimnandi la. Zika. Kanje. Abo usenazo phela imali. Yazi mfethu uLwandle uphethe ikhadi uthunywe ukudla phaa kwabo. Ukudla. Kodwa hayi vele khululeka nokho kudla kuyothengwa la. Thethile sinolwandle mgoqile siyothenga namabhiya sibe moja bafethu. Kusho kanje? Yho hayi zimoja nje manjalo. Uyabona imihle lapha ndoda kushisa nokushisa. Phethe ikhadi. Hayi, mfethu ukuthi uthunywe potetwadi. Thunywe potetwadi. Mina ke lapho ke vele nami bese ngithethile nayo le nto nje nomsuthu. Ukuthi ke siyamenza uphuzane le mali. Kawenze manje inyanga esishana mama ngambala Yho, uyazi. blazi kushisa kanjani. kuyashisa ayo ngcono. Hayi, futhi sihambeni nje senze isiphuzane. Yo, blazi kuyavuka. Mina ikhadi yo. Nguwe vele ibhoza la 24245 iphini. Zani marhazulu alifakwe yintweni azobhayiza. Kusho kanje. Kokudla kuzothengwa la kudla kwayo. Yebo. Yho, apha ekhaya kuleliwe. Utheni mntana lale mini engaka? Sothini sisalindele ulwandle okoko behambile akakabuyi. Ha? Uthe bakho ukudla apha endlini ngoku? Hayi akobikho ukudla. Lo mntwana ndithi uthengile nje, iripotile nje le nto efowunini apha. Nithi kwenzekeni apha? Ndiyakhumbula nje ndibone ii-messages zingene zakhe lana. Sazeko. And uthengile nyhani. Hayibo, ngaba kwenzekeni lo mntana? Yho. Ngisho kokubhunjiswa. We. Yho. Yho. Namhlanje. Yho. Okay, yho. Siyamuzwa. Yho, yintoni le siyenziwa ngulwandle nkosi yam? Yho. Emihle. Uphi mntam? Oh, mntam. Yho. Mntam. Ndili oh mntamphathe esikolweni. Oh mntam nkosi yam yho ndakuthanda ke ngoku sendiyoyikiwe. Yho. Ke ngokuphi ukudla? Mntam nditsho uba ndihamba phela ndiyothenga ukudla. Mandifika pha esitishini. Mandithi ndiyafika esitishini hayi bo qhamuka teksi ke ngoku. Ndidinga iteksi ke ngoku le ukuthi kaloku ndiye etawuni yothenga ukudla. Hayi iqhamuka iteksi. Andiyazi le nto. Iteksi uqhamuka ezisuka le ziya le. Ezisuka le ezantsi ziye le etawuni. Aziqhamuki yho. Ke ngoku sodlani uyabona uba ukwatisela utata. Sodlani yho eyi nkosi yam yho yho sorry yho sorry yho. Sodlana kusithi sorry sodlana ithini yabona ngoba kuyahla phandle. Liphi lona ikhadi latata? Ikhadi oh. Andilahlile. Oh, hayi, sengingixolele. Oh, mntam, oh, usuphatha ijusi esikolweni. Yho. Hayi mi, bofaka ekhabhathini ijusi. Yho. Ndingayo ke emhlabeni. Yho. Hayi, iyajampa kaqhamuki wayena nje lo mntwana ngapha mfethu. Sikipana nobaba, sikipa nje yintoni? Maze lapho mfethu kona kwentsuku andazi isikhathi sithina akasibambi kwayena. Sithina ntombi mamsuthu. Hayi andazi. Nomntu sekudala ehleli la kuqhamuke nempatha dizini laa mntu athi ukuthi Iyajampa ke lapha. Hayi ndoda ngeke uphinde umkove mara ngeke. Ya mve ndimlandi la kwabo yabo. Awusifake Yabe ndilande. Ingqondo seyidlala ngomntu. Fake lasheshe ndoda. Othayima amashila. Montsho hayi. Hayi nguye nje lona nangu mamsuthu kangako nje. Yazwakala? Ya. Hayi ziwunombolo ke sosho. Hey mamsuthu. Hey mamsuthu. Grand. Sithini kani manje nosushayela ngesikhathi manje usasazi isikhathi esihlangana ngaso. Bafethu kunzima ukuphuma endlini nina nazi kunzima kanjani. Eh, Kodwa ayikhulekani sendile. Ya usukhona mfethu yabona phela besafuna phela usiyele phela lana nje nakalwandle phela usicelele ulwandle sishaya ama-drinks phela kancane lapha. Niyazi uba ndifuna nje mna kwami. Ah kodwa wena wathembakala nje phaya. Sikipa nosifake phela. Ya mamsuthu. Thini ndisifaka. Ya mamsuthu endimaziyo ke mna. Yakunakela siphethe umamgulu mfake. Ichere ingaginqi. Motsho ekuseni ndoda. Hey. Mfethu. Yebo, Yini ngawe ngoku? Bye bye. Hale la. Wena le ntwana sibona pha etawa le. Kanti yagcwele yonke le ndawo ihlala pha. Hayi ndiyazi nyhani ke nam. Hey, ithini snakes uyivoce ntwana. Ake ndiyifoce ndiyibonise indawo mfethu yabo. Uyifake. Oi man. Hayi bo ndoda, zithini? Ngoba wasuke nje wasuka le wazonijikeleza. Hey ndoda nasi isikhathi ngifuna isikhathi la efonini ndoda nasi. Ngoba ufuna isikhathi. Ya. Hayi uyibheke ifoni ikhona la emlenzeni ezansi. Cha, cela kaka la uzama ukuthatha amashansi ukuthi manje bacela abantu abafana nawe. Esese. Andidlali baba. Hey ndoda, khona amajita afuna ukunibulala lana. Hey mfethu, futhi fast, uzimelela fast. Shesha. Tshetshe ndoda, kusantwana ephatha. Hayi hayi, wena ufuna vele wena la wena. Lingelapha sifunani bolo. Hayi bo ndoda, hayi bo. Tshetshe sikhala impatha wena. Hayi bo ndoda. Yazoginqa nina yibo. Ngiyacela mfethu, ihluphe endaweni yami ziphi. Bonana ntshela nje la. Sikhiphani vele ngawo kanti ufunani vele wena la? Baba, ngicabanga kwakuzula kanje. Sinaseli. Asikhanda impatha wena. Usula igazi lakho useku. Asikhanda impatha la wena. Sifakeni mbanje, ngitshela kombi. Ulana. Ngitshela ngekho lo la. Vani. Vani. Afutheke sifakele imali vendenzeni manje. Hayibo. Kusiya uphume baba la kuse. Shayisisa la. Baba kwakho usukani vele wosho. Hey baba, ngathi nivulekile la, nilimalanga. Afutheke khona ilimele uyabamba manje. Lento ndingayibamba uJacob. Ya uJacob mfethu, isinyoka nyoka kakhulu uJacob mfethu, uyaphinga mfethu. Sula igazi yabo basaphuma. Eh. Ishayile Jacob isigwegwe so yabo. Hayi sigwegwe kwamele simke simje. Ciki yantwana leyo. Phela simsuse kwayena. Mfethu lesijudile ulona phela. Lo mamsuku. Uyasiphuthume phaya mfethu yabo. Nje. Zé, vazi. Zé, vazi. Bashiyelani andibazi noba Yazi andibazi oomarhazi uba bayephi mfethu. Hayi, noma bayephi nyani nkosi yami. Ngenza ukuthi bayothenga bayosithenga amadonsi ongxame wabo ehlengxamile phofu yamashini. Hayi, phela ngeze siphuzele la. Ngenzeka uba ikhona into ebaphazamisileyo. Ikhona nyani into ebaphazamisileyo. Yepha babe basuke nje la. Kodwa besazi basohlangana la. Yazi sathetha ngento ebaphazamisileyo. Ayikho right le mfethu le mpilo esiyiphilayo. Fane ungayiphili le nto esiyiphilayo. Impilo eniyiphilayo kani andiphile phi impilo, like andiunderstand mthini. Mfethu ayikho right le mpilo esiyiphilayo. Ingcono wena usathandwa kona uba sakukhathalele, thina sesancane emakhaya. Hey mina ngoku mawusithi ke ngoku impilo eniyiphilayo ayikho right. Uzama ukuthini, like kanye nibulala abantu? Because if anibulali abantu nandiboni into erongo la kwimpilo eniyiphilayo. Mfethu andisho uba sibulala abantu la, kodwa ndiyasho nje uba le mpilo esiyiphilayo thina ayikho right. Nale nto nje uyenza nomarhalulo kufanele uvele uyiyeke ngokuseeli. Phela mfethu uma usithi wena mandihlukane nomarhazulu okanye ndiphume kuye, ndizophuma kanjani mna kumntu ongazondicacisela ukuthi yimpiloni le niyiphilayo? Because kaloku funeka ndazi ukuthi ngeyiphi le mpilo eniyiphilayo. Ngoba kaloku ngeke ndikwazi uve ndisuke nje ndimyeke umntu ndingazi umxelele nesizathu ukuthi ndimyekelani. Wena okanye wena ungakwazi wena ukumyeka umntu omthandayo? Andisho mna uba myeke umarhazulu yabo, kodwa ndiyakutshela nje ukuthi phuma kule nto. Phuma kule mpilo esiyiphilayo. Hayi bo, ndizophuma kanjani uma ungazondicacisela? Ngathi begqiba kudliwa imali yasekhaya kungoku, begqiba kuphuzwa imali yasekhaya, kodwa uphinde uthi futhi mandiphume kuni. Ndiphuma kanjani mna kuni ungazondicacisela ukuthi yintoni kahle kahle? Le mpilo eniyiphilayo, le mali le efike niyidla, niyithatha phi? Le mali ifike siyiphuza, in fact le mali ifike siyiphuza nje caba nje njalo nje kuyaphuzwa, imali ifike niyithatha phi? Le nto ndikutshela yona phela mna mfethu ndithi phuma kuthi thina sikho right thina. Yabona nje le mpilo esiyiphila nomarhazulu ayiyo mpilo ekufaneleyo, wena ungumntwana orayithi, wena phuma kule mpilo esiyiphilayo. Hayi ke mna iyandida ke le nto uyishoyo. Kwawena ngisenditsho phela njengoba singamantombazana sobabini beme ukuthi uyandicacisela ndazi ukuthi kutheni sithi mandiphume kuni. Mfethu mna andisho mna mfethu bahlukana nomarhazulu, futhi andisho uba ikuphathe kabi yonke le nto. Naba futhi besiza, ndisho futhi ngokuthi umbuze mna bendikubonisa njengetsheri. Ke ngoku uzama ukuthini ngovela uthi mandingambuzi ngoba phela le nto undixelela yona iserious. Zintoni phona ezo bazifihlayo? Uyabona ke? Sithini? Lo mjita ukwazile uyishaya le mali elithayima lalwandle. Usho kanje? Manje uthi uzoyifaka le phale. Hayi ke khona inkinga nje lapha into. Asigoqe lo mshana lo azifake endlini then sobona phaya sisayoshaya isiphuzo. Hayi moja yizo lezo. Nawe igazi awusule igazi manje. Hey, waliphela kwalokho nana. Selwandle. Kancane lapho. Hayibo. Manje sinesisazi lami elingoku. Ah, kulento ezincane ezimamsuku. Mfethu izinto ezincane kanjani ugcwele igazi ebusuku? Hayi namfethu yazi ntoni ngexesha phela usayela kulwandle phela. Kwelinye out bekukhona lapho ke safuna ukuyishishilizisa nje kancane. Ive yavatha ngedolo ke ngola yikho nje ngisho. Ya kahle kahle yiyona nto ebehleli silibazile yona le nto. Pho kutheni pho uSnacks wanegazi empumulweni futhi nama-drinks enibengithe niziwaphatha phi? Ya, ama-drinks kuleka, ama-drinks siwasha apha ngomso. Yabo. Wena okwangoba bengizocela nje ukuthi endlini kancane ngizophinde ukufone sidibane sizoshaya ama-drinks. USnacks kutheni unegazi? Ngibuze yona, uyona endiyibuzayo kaloku ukuthi kutheni unegazi. Ya, futhi unesigulo nje, uma kushisa nje ilanga njalo lokhu uzomongoza kwayena nje. Oh, kuhlala ezomongoza. Kwayena njalo. Kahle kahle into ebengifuna ukuyibuza ngayo ukuthi le nto yami nawe uma ubhekile ikhona la iyakhona. Yebo, umbuzo ovela khona. Sengibuza wona. Hhayi sengisho nje ngifuna ukwazi nje ukuthi uma ubhekile nje wena ngikhona la ubona ngathi ikhona la siya khona. Bona bengicela lento siyithethe phaa ngomso. Bese ngikufuna siphinde sidibane. Bolove. Ke ngomna nje bendisafuna ukuthetha nawe. Yazi wena Lwandle le nto yakho yokuzula ayikho right. Hayibo, kanti ingxaki sisi. Hayi bo, zisengxaki le nto yakho yenza ayikho right nje kwayona. Bandibona into engxaki engaka xa ndivula futhi nje nami ufuna ukuzula nawe ngabe uyazula. Uye kusakuthetha nam la. Vele ngeke uyibone ngoba uyadelela nje. Ndirayithi nje. Hayi ndiyeza. Ujoke uzomphatha nje. Ndiyawukhuza ndikuphathe. Usheshe nedonki lapho uyobuthetha kakhulu ayi sifuna ukukhuza la sincane. Xesha kangaka nje. Ayikho right kodwa ngale nto uhamba ebusuku. Kumele uyilungise nawe uyayibona. Hayibo. Kaloku sisi ngeke ngide ngingazuli ke mna hayibo. Ngenxa yakho nje ngeze ngingazuli. Kanti mnganani ke xa uzondiyala konzonditsho ukuthi mandenzeni ndenzini. Hayibo, ndiyazi mdala ule nto uhamba uthetha ngotata into ezingekho ngoba ufuna ngakunaki uzulazula apha phandle kumele ndithule ndiyeke nje. Kanti wena uhlangana phi? Hayibo, Uhlangana ngoba ayikho right ngithi ndimdala nje kuwe. Hayi sisi ngathi soyalibala uba ndimdala kaloku kunakuwe. Hayibo. Yenza into Cabanga elungileyo mdala, yenza into Hayibo kanti xa uzomphatha nje kwawena. Hayibo. Le ndiphathwa nguwe ke mna. Uyamphoxa le nto utata uyenzayo. Andinandaba phela maqhuba yaphoxile bo. Kanti awuzimiselanga ukuyiyeka nale nto? Ndimndam andizimiselanga uyiyeka. Hayibo uyabona nje na. Yabona nale nto yakho yokuphuza ijiki yenza izinto zibe worse. Wathi ubamba uthenga ukudla wangaboni ukudla. Salala singadlanga. Wancama ubuye uphuzile. Sowufikile? Ndize naye umntwana? Oh, okay, ndiyeza. Yima sisi, caba kanti ndaphuza imali ngubani wathi ndaphuza imali yala ekhaya ngoba ziyandiphuza imali yala ekhaya. Eyamali yayisiwa kumntu wam, sisi umntu wam unayo imali, hayi le nto uyithethayo sabufundekela. Sami mnam ayingathetha kakhulu lo. Ke ngoku umsaphi umntwana yena? Ndimsaphi kanti ngoba sisi. Angendawo nje umjolo naye. Hayibo, ungenaphi wena? Hayibo, kanti ngoku uzila ekhaya kanti wena hayibo. Bendingangxamela uhambe ndisathetha eteksini. Ungagqibi ukundiphendula uphumele ndisabuze wena. Uyaphila kodwa? Uyaphila njani? Ke ngoku eyona nto besithethe ngayo, le bendigqibela ndikubuza yona, ugcine ungandiphendulanga uzophinda ubuye njengoba sowubuya. Ya, ndiyakhumbula kodwa le mibuzo uyibuza kantoni iqhamuka phi? Hayi nje ingxaki khona izinto nje ezithethisayo and nje nawe nje like andiku-understandi uba imali uyithatha phi ngoba ndide ndikubone usebenza. Okanye kuthiwa ndibulela abantu? Hayi, andishongo ukuthi ubulela abantu, xa ndifuna ukuthi imali uyithatha phi, uyithatha phi le mali uhleli undikhipha ngayo. Bona lwazi, iindlela zendoda ke kuzigqiba. Kantoni imali yam ayikujabulisa le mali ndikunikeza yona? Hayibo, andishongo ukuthi mna ayindijabulisi uba nawe qha phela umntu phela mothandana naye funa umazi ukuthi msebenzi na wenzayo nje. Funa ndikwazi kaloku, mna ndizove ndingakwazi uba nemali ndingazi nokuthi iqhamuka phi. Bona la kaloku ngomso. Sike sithi ukuphuma kancane, shaya umoya. Nasibe sonke nje. Ke ngasenzima ukubulisa ntombi. Into enzima ukubulisa. Hayi. Okay, ndizobuye ndikubone. Undithinde ke. Ya mfuma? Angena ngathi ukwatile nje mna. Hayi, sobuza yena. Nanku lo tata umene nkwenkwe phaa eyadini. Xolelani. Ewe njena. Hayi sisi wazibonga uba nobe ndimele. Lezi gebengu zakho ujola nazo nje lana. Hayi bo, hayi. Kahle. Hawu animelwa lapho. Animelwa. Into endifuna uyiqonda mna la uba ubani kanye nogcine ukusebenzisa ikhadi lasebhenki phakathi kwenu? Hayi cacile nguye. Owayithunywe epotetwana. Wabo enxilile nguye. Oh hayi. Kukhona nje into ebuhlungu evelileyo makuzosa kube namhlanje apha ebusuku. Imali ithathiwe ekhadini. Imali ebeyishiyeke phaa ekhadini bengu-2.5 iphumile ebusuku. So yile nto ndinoqonda uba ingabe wena Lwandle ukhona umuntu obokwamnika ikhadi ngale mini buthunywe ePort ngayo? Hayi mtata akekho umuntu engamnika ikhadi lasebhenki. Kanjalo nekhama kwenzekile into hleni izosola mna. Hayi no, andisho kakubi mna. Bendifuna uqonda qha uba kungenzeka mhlawumbi ukhona umntu amnikayo, yabo. Ngoba kaloku ngoku silahlekelwe yimali ngoku. Akho nto imnandi nje. So ingandiphathi kakubi le nto leyo wena bam. Nje ukuthi nje nam andiphathekanga kakuhle le nto eyenzekileyo uba silahlekelwe yimali kanje. Bendicinga mhlawumbi ukhona umntu omnikileyo wena ikhadi. Yabo. Mandike ndiphume abantu abam ngokusemhlophe mna. Ndibona umakhelwane apha ndizobuya nje ndingekashoni ilanga. Ndizobuya nje ngoku. Ewe nje kanje ubumene isigebengu Ke ngoku ethi ngathi ucaba uxelela utata heyi mifu uzothathe le mali undinge ngathi. Hayi bo imali encane kangaka. Kanti sisifuna imali engakanani? Yabo ngifuna 50 rand. Uhambe yena abuyisho phela sisi ungayifuni imali yami vele iyithathe yabo. Kanti anigqibile nina? Awuzuthi bendisazoyithatha uyithanda imali yho. Hayi sisi. Kodwa inkulu le ndlu nizoyithenga ngo-10 rand. Yebo sisi inkulu ngixhamele. Ubuyazi ke sisi eyami indoda yashem indibise ukuthi nje izongikhipha futhi ngizama nomntamo usalapha ekhaya maye. Hayi uthi naza ngoba kahle. Awuphindela nikushona. Ngithi umuntu wami uthe uzosikhipha sinomntamo sobabili. Hayi buzoshiya umntwana apha exhomba izinto zakho zihambe ebusuku. Ngihambela ngimshiyelani ngani umntamo kani ngoba bakani umntwana wena ngoba ndithi womenzela into nje uhlangana. Azi abantu abangeva njengawe. Ababuyisi baphambili. Hayi bo masisengozama ukuthini ngisho noba ufuna kwenzeka into Hayi andisho. Oh, akuya lo 10 wathetha kanje bo. Hayi kungcono le mali yakulelwa ngiyongile qha incane. Hayi incane kakhulu mali. Kuyafuneka ukuthi ke sivuke thina ngibona pha kusasa iqaqanisa bo. Besihlanganise ya. Ya. Hey, zihambe kahle kodwa. Ya, mfethu. Cha nginengxaki. Lo mntwana osenemibuzo engayiqondi. Ngathi kukhona into ayeseyazi. Ke ngoku uthi ukwazile umgoqa vele uba kusasa siphumeni nani. Ya hayi yena hayi ugoqile apha utata. Hayi musho kanjalo grand so vele akathethanga nto vele nale ndaba yale mali phaa kwakho. Ah, hayi thethanga. Hayi musho kanjena shuthi ke zintororo nje na yabo. Ya yazi ntoni futhi le mali le mfethu lengeke incane kakhulu le mali bangathi sithi sikhipha ngayo yodwa ngoku yamini. Kumele phela phaa kusasa sivuke phela kuye sithi kuhlanganisa futhi yabo. Ya and incane nalo mjita uthathile ukhadi wakhe. So mesizosana no-1.2 akuncane kakhulu. Hayi mncane kakhulu lento esinoyihlanganisa yabo. Hayi yazizo madoda eyobambe la. Okay, hayi asisifake ngapha. Asisimashe yabo. Hey, sidinga mdlaleni nje. Mfethu benibambekile kancane kodwa ngisengreen. Kusika into kanjena ke yabo. Wena mamsuthu kulo malako elikhona yabo. Thina mina noSnacks sobe sithi qwila ibhizinisi. Lekhona umnyazi othuna la ibhizinisi siyakuphekela. Nami unjalo okhona ukwenza la la usiphekela ungasidingeli. Isikhathi kuphela. Hayibo vele mfethu uyaphela ekuseni kanje. Futhi ngihambisa imali ezitolo mfethu. Oh yiyo le vele uyiphethe? Ewe, yiyo mfethu. Isikhathi nge-9:38. Sure. Inkosi mfethu ngexesha. Sho mamsuthu. Sure. Khona umjidoza lapho ngaphambili. Nimyeke khona intwana elandela ngemva ke ngoyiphethe isikhwama esiblue. Nini ngoku? Ya, khona imali bafethu kwesasikhwama esiblue. Nimbambe mfethu ningayiyeki. Sik sho ngiyazwakala ngoku. Showcase. Sure. Yizo lezi. Hayibo, ungathi ungathi la ngeke ngifone kanje. Hayi mfethu benikhathele ukuhlala la phansi kodwa. Sure. Ngihamba kahle. Ngihamba kahle. Awunto ngidala kahle. Ngoba anibhemi. Hayi kanjani ukuthembe kangaka? Hayi. Imali wena. Sofa ngawa nje wena. Mfethu senetha mfethu kathunyiwe mfethu. Hayi bona izimpahla zabantu kwenzekani kanti? Cha bendizibheka kuphela mhlekazi. Ngoba izimpahla zabantu nje ezibheka la. Bendizibheka kuphela. Kanjani? Kahle cha. Ukhathela bhebhe bulalisa nje. Kuyikalisa abantu. Baba shesha shesha uzapha. Hey bhebhe iyakhala. Kade umjaja ko. Hey umjakajaka nje uba. Nguye mfethu. Hayi bo sidini bo. Thuba sokuvale ngojele uzowe. Showcase. Hey bo ngathi nje yantwana yayibo. Yiyo le mfethu. Ya yiye. Kusi bonani. Le nto yami esiyivale lebo. Hayi nakanjani namhlanje ke? Bona wena mamsuthu. Ukheshe siwuhlanganisile bo. Wona uzothi qu kancane sibe sifolo kwalentwana le. Sifuna uyibheke biyaphi njengoba yashayila usnacks kumele siyiqaphele siyibheke biyaphi. Kodwa bafethu ningayibulali niyicheckise nje qha kuphela uba kuphi la. Ibhatale le nto eyenze kwi-snacks ningayibulali bafethu niyicheckise. Ah khululeka wena khululeka wena sodila ngayo le ntwana yabo. Nami ngisathi itshopile ekhaya. Ayosho ekhaya. Nisondela kakhulu nje kule ntwana. No seyiyabonakala ke yaba. Ya yabonakala kangaka. Abe sithi chu nje kancane la xa kwayo. Hayi makazi uyayibona intwana namhlanje. Manje ngathini nje hayi hayi ndithethe la kusasa ngathi namhlanje ndingashona nayo nje namhlanje. Kungenzi kanjani? Kungenzi kwenye into. Ya ayizogcwala yo. Hey. Hey le ntwana inesibindi le. Ya inesibindi intwana le. Inokwazi ukuchitha igazi le igazi lakho. He. Hayi ndithatha kancane intwana le. Ingubani yona? Isuka vele yona sesikwazi ukuchitha igazi layo yona. Sendifuna ukuliva ele layo ngesami isandla ke ngoku. Hayi khulu hayi namhlanje shona nayo namhlanje nakanjani namhlanje. Lelayo. Lobe sibheke lona namhlanje geji. Ikusesnacks nkabi. Yazi kunento endiphatha kabi nkabi yam. Awuzithini manje? Mfethu nomgcwali umntwana ongilwandle sosha. Hayi bo. Uthini kanje? Ingamgcwali kanjalo. Andazi uba ndizomshiya kanjani andazi. Hayi Mdango. bo. Ngoba lo mntwana lona ubusazimisela ukuthi uzomkhipha nje manje uzomdampa kanjani? Eh mfethu. Yeyona nto esandixakileyo na. Because mini ndithi ndingathi ndiyamdampa ngoku, uzovela mhlawumbi akaphofela abamba uba kuse sithi esishayele imali yakupha kwabo. Ngoku andazi mfethu okanye yazi ziphi. Kuse mandimdalele le shandisi yabo. Ndimkhiphe. Then mendibuya lapho umkhiphe. Sesizobona uba senza kanjani. Aqaniso zakho. Because ngoku ayikho enye indlela. Hayi. Iyona le nto ikhulumayo yona mfethu yabo. Yiso sisabona. Hayi iyona mfethu because oh besuka naye icabangela phela le mali le yapha kwabo phela. Uyabona. Kanti akuzona izinto okumele kuyasibamba ezo. Ya kuse andiyakuva mfana. Hey. Hey ngathi isikhathi siyabile yabo ngavele sisondele ngakuyo le ntwana le yabo. Abantu for sure basendlini. Thuleke kamnandi la. Si, ufake ilifu phela. Sure. Sebaba usheshe ndaletha lapha phandle ziphi kanti shosho. Manje ziphi yiphi shot? Hayi bo ligaqisile ishandesi. Kanjani? Ziphi? Ligaqisile ishandesi ziphi kanjani? Wani? Asiqole igusti kabi yabo. Sikrazule kwesana. Ziyali ntwana. Hey. Yebo. Ngamjida ahambe nomntu somlandela ngoku. Hayi suka uyoginqa Hayi wena ndoda. Hey bo. Yes! Yes, wena mcha! Yokuvumeleleni majita ibo. Hamba! Uyakoloza mfana wena. Hamba! Sukuma, sukuma. Ikhise singangako ugazi. Exatus! Imashi sosha. Sebenza ndodwa, ucela ugijima, uphithise la. Fika amapolisa akuzophinde Hayi, usebenza phi? Usebenzi nje. Yo, emadodo, hey ingxaki le. Angathi umuntu usengxakini nakho. Le nkwenkwe le. Ah, mntomkhulu. Ah, Khowa, awungikhezi. washwaqa wedwa ngentsasa kutheni? Awunditshele mkhizi. Umthetho wakho wala kushiyana kakwami. Hayi kaloku uqhusa nje kubasi. Iimpukane eziluhlaza zithi ezizeleko zehla kule ngingqi. Ikhona apha into apha ekhaya. Ngobe ndithi mandize apha kuwe. Ndicela imvume. Yokuke ndithi gqaba gqaba nale nkwenkwe yakho. Andikuva kakuhle mkhizi. Imvume yantoni nale uyicelayo? Andikuva. Kaloku mva nje kwezi ziyeleko zenzekileyo ekuhlaleni. Zikhomba yona le nkwenkwe yakho. Ukuba le nto yenzeke ngapha ezantsi yalo mfo lwabethwe ngogusha, nguye yena lo mfo uyabandakanyeka, uyathinteka. Ngoku ke mna ndizele nje ukuzohlwayela imibuzo nje embalwa, ndigqibe ndinikhwelele. Mkhize, uchaza uthi unyanam ungumbulali? Hayi. Uzondixelela loo nto uba ubulele? Hayi xhego, hayi, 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 sundiva kakubi, sundiva kakubi. Uthini? Andithi ubulele, ndithi ndifuna ukuthi gqaba gqaba nje imibuzo embalwa ukuqonda le nto ithethwa ziimpukane eziluhlaza. Ndicela loo mvume leyo. Oh, hayi ke, ngelishwa Mkhize. Ufikile esithendeni sephumile unyaka. Awu. Uya ngasematorhweni. Heyi, yambi loo nto. Kodwa ke ubungenomvumela ukujonga nje izinto ezimbalwa kwela gumbi lakhe. Hayi ke waMkhize, ukujonga nje hayi akunangxaki mhlekazi. Ungajonga phaya egumbini lakhe, kodwa ke endingacela nje undenzele kona nje ekuqaleni kukuba uqale undivezele i-search warrant uba ungabe unayo na. Eyi! Hayi, loo nto leyo isachoshelwe ngabasemagunyeni. Kodwa ke njengomzali, ndike ndijonge nje njengokuba singabazali sibambisene apha endaweni. Hayi, Ndike ndijonge nje. Bamkhize, umthetho khona asingobahlobo ntoba. Kanti ke ngoku neento zakho aziphelelanga. Ungaba kuhle uba undiphumele apha emzini wakho Mkhize, ngoba hayi kona ndoda singabahlobo. Ngeke ndikwazi ube ndikuphumele ndingene emzini wakho. Ngumzam lo. Le ndoda uyifunayo ayinanto. Zonke ezi ndlu zilapha zezam, zakhiwa ndim, ngumzam. Yiyo loo nto bendiqala kuwe, yiyo loo nto bendiqala kuwe. Kodwa ke xa uthetha olu hlobo, mandidibane nabasemagunyeni kuba lo mcimbi we-search warrant ozokutshotshela. Mandidibane nabasemagunyeni, andihambi kuba ndihamba. Hayi. Ndiyabuya. Okuncedwa koMkhize. Ke, ngoba mandibe yindlela. Mandibe yindlela. Ngoba ndithi njena ndiyavota, kutheni kwangabikho ndisho nendlela yemoto le ndasokola ukuza kwakho? Hayi, hayi Mkhize. Kaloku loo nto befana ibuzwa ndim kuwe. Wena useburhulumenteni. Kuba kanti savota kulo rhulumeni wenu madoda. Siye singabi nandlela apha. Isho ukuthini nale nto yenu? Hayi, mayibonane, mayibonane, khowa. Hayi, kulungile. Ewe. Eli polisi liyandidelela nje. Semi kanje. Eli polisi alinalo. Ewe, liyandidelela. Lisuka lezondidelela emzini wam. Ye madoda. Yabonakala uba lo mzimba wakho ucacile uba kwakho kwalo apha kwam. Hayi bo, umshana wam unjani na? Yinyani na lithetha ngulo detective? Uphani mamsuthu. Angathi nguyo waya. Ya nguyo naye. Mamsuthu, usheshe man yo. Ya isombe. Mama Chitela ndizikhipha vele ndigijimisa kanjena. Ijampile mamsuthu. Imanzi, manzi. Le nto siyenze zolo phela ebusuku le ntwana lena. We bafethu nivena icishani le ntwana. Isandla sisaqini, sazi. Oh Majita, Majita. Yo. Yantoni? Phathi izolo ebusuku ukhona umntu osibonileyo, ndishongo nje. And indlela ahambe ngayo uyakhombisa uba uyasazi uwa. Okuwesi ke ngoku silandelwa ngumkhize ngoku, uyijampile. Udetective? Detective. Oh, We. majita, yo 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 Jampile, yo. mfethu, Ke ngoku mfethu bafethu ithini iplani? Eyi, yabo indaba yokudetective osifunayo la akasibonanga ngosibona kuqala yabo. Ekusethini asikhohlwe nale nto. Uyi, ithini indaba yokubhusha ubhusha waphi lo? Ubhusha phela ngulo uvashika phaa endlini, uva phaa endlini ubhusha. Yo, no, kuphelele yasimasheni Yho, majita. ekuseyasizifaka. Yho! Eyi, wona wona ngcono ngoba le ntwana la iqashukanga le ntwana le. Wona wona kodwa hayi isifundile isifundo kona. Hayi Kodwa isifundile. nani bafethu nize naqinisa isanda kakhulu kweyami yabo. Heyi, animini abantu abasha ngobhusha. Sinemali, kumele kuthe sithi shey kancane siyobhusha Hayi siyojabula. usasho kanjalo nyani ithini indaba lomntwana ulwandle nyani kanti ngabe uthe uzomkhipha la samthengiseli. Eyi, awumancane indaba olwandle. Akho mntu wadla imali engasebenzanga. Ulwandle ubethini nalo Hayibo kanti? lo mjita. Ekuseni, uyamazi usidudula wena. Ngibanga usidudula ngoku. Lo mjita mfethu usidudula lo mjita ocula le ngoma ethi lo muntu ubhekene nengozi yemgodi and akayiboni. Hayi suka, hayi suka. Hayi no. Ekuseni, wathi umjekejeke kuwa. Ya nguye lo. Sigwagwa sikhulu madoda. Nyani mama. Sigwagwa sikhulu. Hayi, ngeke umyeke simbheme fika lo uzishayishayela. Uneziphethe lejini. Yona Popeye, ufunani wena la wena? Ukhambisa apha kaloku olufunwayo emakhaya. Umjita uthi sikhamisile. Yo, wena uzuthi sikhamisile sifuna senzeni thina? Niyazazi uba nenze yathi niqhabaze intwana yabantu ngobhushwa Ah, nje suka. ukhambisa apha. Noba uthi sikhamisile, makusala sikhamise sinento yonke thina ayikho into esishodayo. Ukungosi yephuza for wena uphi wena? Hayi bafethu aningiphatha phela. Akwaziqhela kuphi la wena? Uthi sikhamisile Uzombheda la wena. Loyika lo, yathi uyakhohlwa laleli. Ugcina uvumsela kanjani? Landele. Iphathe le. Yiyo le nto yempilo. Ungikhaphe. Ayimpatha wena. Emarhazulu yazi ngenze uba yiyo le ntwana enipepileyo phaa kudetective. Yazi ngenzeka uba nguye nyani and ngoba le ntwana lasikhona into kuzoba khona kuzojazela. Kodwa isimpahla wena mani sigwegwe ndini. Asisifakele la iphuza for kungagcwali. Shaya izibuye phela. Uthithini vele le ngoma yakho kasidudule mfethu. Oh, kasidudule. Lo muntu ubhekene nogozi yomgojani kayiboni. We, ayashaya nje lo ngoma. Dedela. Yo, kodwa kwathuleka kanje la lo mfula. Kanye nalokusemalanga phela kuyagcwala la akwenzeki. Yazini segcwele phela lo mfula shame. Uyaqaleka. Kuthuleka kanje. Hayi nyana. Cezindlela nami. Yo, hayi ngeke. Shuthi ababona azokuthiwa nguwe lo. Hayi nje xa ungazidayisela amanzi hayi wabo. Hayi. Hayi zumfathele kasikoma lo. Sisifunda kuphela amanzi. Hayibo, yazi bese ngiyakhumbula ikhadi lapha ekhanda ndinike abantu yami. Wanika ba? Engumarhazulu. Into ngumarhazulu. Bhemisa amazingo bakho. Yangishilo le mali into sesigebengu sami. Hayibo, bengingazi nje nami ukuthi isiwe kuye nxa ukuthi bengimthanda kuthiwa bengingakuthi. Kodwa sendiyabona ngoku ukuthi a kodwa noba phela bengangithembi imali katata ukuthi makenze kanje. Kodwa ke yabo le nto seyiqalile. Hayi sheke uzoyimela, andifuni ukubaqhela kakhulu uzoyimela. Ubusofuna ukwenza ubugeza bakho ngoku. Hayi, nxa kaloku andifuni ukubaqhela ndixelela. Yabo nje bandixelele ndiyazazi lele yena ke sizoqhuma sesenza le nto hayi. Uzokwenzani? Hayi ndizobona ukuthi ndizokwenza sisi. Hamza. Hey Hamza. Hamza. Hayibo. Sanele mntanam. Ungathi nguwe lona. Sengikhona ma. Nguwe Sanele. Yiza ma sengikhona. Hayibo mntanam bade bakudedela. Sengikhona ma. Buyile. Hayi cha ma. Ungangithinti ma. Umuntu ofana nami obhelevela kuleya ndawo ejele awumthinti. Funa ngiqale ngiyogeza kuqala emanzini bese ngiyabuya ngizala ekhaya. We ma lalela. Khona umfana engimthumela ekhaya kuthiwa uJB, uJabulani. Ingabe ufikile? Ephethe ibhegi yami emnyama ngithe yafika ishiyela ekhaya inikeze wena. Ufikile umntwana emncane emdakana iphethe ibhegi. Shiya-ke ma bomdaka bakho uthunywe yimina uJabulani. Cela nginikezele yona leyo bhegi leyo. Le bhegi itheni yasinda kangaka ntoni uyifakela? No, khululeka mawa. Impahla yami. Zokubona ndibuye manje ngiyogeza kuqala. Sobuye sixoxe uma ngibuya. Mamzo. Unjani ma? Ngiyaphila ma. Sengibuyile ma. Sebede bakukhupha nomntanami. Bangibhedele ma 15 years wonke. Yo, ngiziva ndikhuselekile kweli khaya. Ibambe lapho ke ma ekukhuselekeni kwami. Ngabe ikhona yini ma into eyenzekile la ekhaya manje bade ngingekho ngiboshiwe? Hayi, ayikho mntanami. Uqinisekile ma? Yazi ma, Mina ngazi yonke into eqhubeke la ekhaya. Nalamantwana angene la ekhaya azokubamba inkunzi la ekhaya, thathela imali yakho. Ubethe ethi wedwa la ekhaya, kanti sengikhona ke manje ngazi yonke into. Akho lutho ongalazi oluqhubeke la ekhaya, ngazi yonke into eyenzeka la ekhaya. Uyithatha phi le nto mntanam? Andikhe ngede ndikuxelele nje. Hayi ma, kutheni ungezongitshela yonke into eqhubeka la ekhaya? Nokungitshela yonke into eqhubeke la ekhaya ma. Yini dani ngawuxelele, ndikhathele ukuxelela wena ngoba uzokuxelela ubuye uhambe uyomosha uboshwe ndihlale ndodwa ndingaziva ndihleli kahle kukhaya. Cha ma, yazini ma, impilo yasejele inzima. Mina sengiguqukile ngijikile manje alukho olubi olubhedayo ngizophinde ngilidale la ekhaya. Sengishintshile manje, impilo yasejele ingijikile ingqondo. Kodwa-ke masho ukuthi kuko konke lokhu wena uyavumelana nami ukuthi khona okwenzekile la ekhaya. Bangenile abantu kwade kwakwabili bathatha imali bandishiya ndingenawakudla. Uthini ma? Uthini manje ma? Okay-ke ma, kulungile, alright. Ngizocela ukuthini ma, uthathe le bhegi ungene ngaphakathi nayo. Ngiyabuya ngisesitolo ke ngizokuphathela okusashukelana nesinkwa. Ngiyabuya ma. Kodwa mntwanam uzuhambe. Ukhululeke ma. No, khululeka ma, sengishintshile ngi-right. Ungafi bantu uyakhona. Khululeka ma. Asekho nto emnandi mayijiphele. Yintoni angasayenza ulwandle mntana endingayaziyo mna? Utheni uxelele nje na ngendaba yokuba omarhazulu baba bathathe imali? Ewe mntama, hayi ulwandle uvumile uba imali yathathwa ngabo makhazulu uthetha ngabo. Ewe, kodwa ke ngokhona nto endingayivayo kuwe, uthi utheni? Utheni uzama indlela ozoziqiniselela ngayo? Bekahlale bona. Ufundise isifundo uba yenziwa le nto yenziwa kuwe. Njengoba mna ndimgcine emini izolo, uke wamfowunela kona? Uye ndamfowunela qha akayibambi ifowuni yakhe. Uke wazama ukumkhuza njengoba ebethethana nawe na? Ndizamile qha khange afune ukumamela. Eyi, and lo mntana uzawuyenza le nto. Yabona njengoba ehambile nje ngoku uzoyenza nyhani le nto, akalunganga lo mntana, unenkani. Ufunzile abantu bapha azalwa khona. Yho! Ndamphuthuma endlini. Ungade kuqhamuka bamaqhaza ashile umntwana yedwa. Eyi Lwandle ubambe ifowuni kanti kutheni ungayibambi ifowuni azi nomntwana seqalisa ukubuza ngokula endlini. Hayi ubambe ifowuni wena. Ubani? Uzubuza uba ndingubani kanti wena uyekana kuhlala wedwa. Yho ndoyika. Kanti wena kuhleli phi? Bendisathetha notamkhulu wakho. Ngathi ndisheshe ndabuya kangaka. Uke wamfonela umama bethu uthe uzobuya nini? Ndimfonele uthe uzobuya kusasa. Yabo amehlo akho asabomvu nango shuthi aserious ngoku. Akuphethe na? Asebuhlungu nangoku? Lo ngeke ngathi akuphethe kakhulu kumele uye ekliniki. Hayi mna ndiyicela iti ndicela ijusi. Eyi hayi ngeke uyichole ngathi ikhohlelise kanje ijusi ubuye uyifuna. Nawe kodwa ububhayisa what? Yabo kulo mahazulu lapha yabo bezobhayisa kanjalo. Hey mama. Ingathi ndijaja kanti wena. Kancane kancane uhlelela sikhona lo. Hayi uyathakatha. Khona yona la siyela. Ya namthakatha. Bathi ngiyathakatha lapho. Ngizomenzani? Selula sikhona. Ngizohlala bhali ngiyathakatha. Kanti ngikhulunyelwe vani la kuthiwa. Yebo. La nina. Uzobulala abantu. Hayi wena manje. Yona uhamba uyisho ebantwini ubulala abantu. Cela usivezela lo bhushu wakho ngathi khona into ozoyenza. Sigwebe. Wenzani lo wenzani? Wenzani? Akho nto ozoyenza. Hlela usichomela ngalo. Bulala kwamgaqweshe ubaye. Kodwa bulala senawe emakhaya wathini? Ngiyafuna enye into emakhaya nini. Bona zisabe zizozila lapha emgaqweni. Andima phela makhaya detective ube kanje. Basikhipha nguwe mani. Hey. Bulala abantu. Cela uzosithola engotsheni. Mamela ke yabona ngoku ngaba sihamba nayo sengotsheni but uthi uyafayisa. Sabe licobela lengothi nafundiswa ndim. Hayi balo usala bebubi mthambo egazi sazobuyela kweyabo. Sigwekwe wena usigwekwe. Yewena, ephuma lapho baba, fast. Bazokuphinda abantu babonile. Hayibo, wakho Ndathi ndishona wabugcwele indlela mntakazi. Ah, ndisuka phaa kwakho. Ewe. Ewe, intsimbi yokuqoba phaa. Hey, Kuhle kodwa. Ewe. Ume late man, kanti ndihambe ngeenyawo namhlanje. Eh, kodwa ke awuleqa akho nto imbi. Hayi ke makhelwane hayi. Into nje zokwakhelana. Kuthawe nje ukuqoba phaa. Akho nto imbi kangako. Hayi kakhulu. Hey, nqabelele. Nqabelele Hey, ibona. Hayi kubi. Ngcono nanimane nibamba namatorho hey. Kodwani. Hayi kuyabheda. Kuyabheda. Hey, kukhona into endithusayo apha. Uyamkhumbula umfana kuthiwa nguSanele kuthiwa babembiza ngomthambo wegazi ngelaa xesha. Ndiyamkhumbula. Heyi, umntu usengxakini ngonto ehlayo apha ngendlela. Ndithi gqi ngaye lo mfo, ndimane ndibheka nguye ngqo nje. Hayi hayi hayi. Wam nagwetha ukuthi udilikajele wam nto. Wazophinda buye makhelwane Yile nto wetsana. endibuza yona nje uba ngubani ngithuna umbhemu kuthiwa wagwetha udilikajele. Hayi ngeke ubone. Heyi, kodwa lo mntu endimbona. Hayi mfanisile umntu. Hayi. Hayi gqwetha udilikajele umntu. Ngeke uphinde umbone la. Hayi. Hayi, fanele babe ndifanisa. Hayi futhi iyasinceda ingalo yomthetho hey. Yho, Yabona xa imane isiqoqela abantu bahlupha kanje. Yho. Yintoni yona umthambo wegazi? Hey. Madoda. Uthini Makhizi, ithini izinto uphatheke Ah, kanjani? kaloku nto kuphuthumayo. Uzona nto zabantu bahluphayo. Hey. Ake ngumshanami. Umntakadadewenu lo. Hey. Hey, wenzani nalo mfana? Hey, ufika udetective phaa uMkhize. Hey. UMkhize uqaba nje unento eshisayo nje uba ufuna umshana lo. Hey, ngoku ndiyayizama le nto ukuba hayi bo ngeke uMkhize makangangena aphokithe. Ufuna ukuphokitha kwayena phaa kwam. Angene izindlu zonke nje. Ndiyamazi kumkhize akayeki into Qaba nje engayifumana. ingxaki nje inomshana phakathi. Hey. Hayi kodwa ke ndizamile ukumchitha kona waphuma udetective. Hey. Uthini nangoku mfakhe? Makelani ukuthi umshana wakho angavele afune umdetective. Wenzeni? Phela uMkhize akavele afana afune umuntu engenzanga nto. Hayi makhelwane, hey, indidisile nami yandethusa nyani. Kona kona into evakalayo uyasibeka isitori. Sokuba kukhona umfana olimeleyo otholakele elimele. Nami ngike ndayiva kodwa. Ukhona umfana obonakala uba ulimela nokulimala. Kona kona usindile kona ucishe wafa. Uyazi uba le nto ithethayo umfana olimele ndivile lo. Uba apha ebridini kunomfana otholele phaa elinyaziwe kabuhlungu. Kangangokuba bekusola nokuthi ushonile lo. Usho na. Nami kona bendike ndayiva le nto uba hayi lo mntu usindile ekufeni. Ngoku ndiyambona yena ukuthi hey, uyamsola umshanam. Uyamsola umshanam lo. Ngoku uthetha ke ngonaye ndixela into yoba hayi iimpukane zakhe zibuhlaza. Hayi ke, Lapho kunjalo. zimkhombe khona, uyabona? Kunjalo. Ndiyamazi kunjalo. Hayi, Enye into kona- endiyaziyo akayi apho ngekho nto. Uyayazi le nto ayithethayo. Ye, ungayisho nto makhelwane. Hey, hey, kuthe ubaphume. Hey, data inama ke ndiye kule ndamshana ke ndibheke phaa ukuthi ithini ngoba nam umshana nam ngoku ikhona ihambe ihambe indididise ngoba umshana wam akahlali ekhaya. Ngoku awukwazi umphikela kakhulu endlwini, akahlali ekhaya. Ungeke ubaphikele. Ngoku nam ndake ndiyobheka kwelaa ndlu yakho umshana wam nje uba isimo sithini nje. Hey, mani ndithi ndiyafika phaa ndizithela kubhusho negazi. Yho. Yho. Uthini na? Hayi, la veve ndaphela amandla ke ngomakhelwane. Athi hayi umshana wami. Hayi yona akufuneki sibaphikele kakhulu abantwana. Hayi loo nto uba ukwazi ukulwa ikhona into ibixelela uba ukwazi ukulwa bangangeni. Angangeni, hayi bokuyingxaki. Uzolimala. Bokuyingxaki. Uzolimala uba bowuvumile. Ngoba kaloku ngoku ndiyabona ngonam ndiyasho ndithi hayi umshana wam uyile emadorhweni. Shuthi phela bengagcina ethatha nam phela. Mawucaba umshana wam akaveli. Umshana lo wakho uyaphangela kwayena? Uthi uyaphangela kodwa andiboni nto mna. Ndiboni nto mna. Behla besenyuka nje, behla besenyuka nje mna akho nto ndide ndiyibone. Ngoba ke mandi nam ndixakwe ngumntwana pha endlini. Umntam heyi, ndimxakile kwezi ntsuku. Unento yokuba ndinokhetho, andimthandi. Heyi. Ewe kona makhelwane andimzali kodwa ke oko wamntana wafika pha kusisendile. Oh. Engaka yanjena ndizange ndamkhetha qha ndiyaqonda ukhona into imngenileyo. Khona lo moya umngenileyo ungekho mhle. Hey abantwana bayahlupha kwena. Ah, bayahlupha abantwana makhelwane, bayahlupha hayi kancane. Futhi ke ngoku ndandihamba ndiyicinga nam le nto uba heyi owam mntwana angakujikela. Ye makhelwane, bana ngona. Ingathi bonyanisile kanti. Hey, ndikuxelele. Ndikuxelele nguye lo mfo lona ndikuxelele wathi wena. Okay makhelwane. Oh, baba, oh, ngicela nime kancane. Ngicela ukukhuluma nathi. Awu. Niyaphila? Siyaphila kunjani? Khona nami. Oh. Siyakunceda futhi. Cha no. Benikwazi ukundinceda. Yimina engizosiza nina la. Manje. Hayi, awusincede ke bhuti njengoba uthi uyasinceda. Hayi bo baba. Ngiyajabula ngoba nginithole noyi-two. Kahle kahle lento ayikho ngawe baba. Ingomshanakho. Mshanami? Mshanakho baba. Njengoba nginithole noyi-two ngifuna ukuqonda ukuthi kahle kahle ngabe akho nto niyaziyo na ukuba ekhaya kungene ubani ngoba ekhaya kungene abafana bathathela uma imali yonke. Maye mhlekazi, ngilungise kahle. Andibona mna nabantwana ababini abangamantombazana naye wayinkwenkwe. Inoba eyonto ungathetha nokhowa ndicela indlela. No, akho mntu ozohamba. Njengoba nithole nobabili ngiloqala ngathi ngithole nobabili ngimdinga nobabili akho mntu ozohamba. Akho mntu ozohamba. Hayi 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 siyayiva mhlekazi le nto uyishoyo nale nto uyibuzayo. Kona kona ke sikhona nyana apha ekuhlaleni. Kwakuvakala nje impela ukuthi bakhona abantu abangenileyo phaa kuwo. Bona bese hayi ngoba kusoleka abantu. Okay, ibambe kanjalo ke baba. Uma ningazi lutho, khona indlela engizoyilungisa ngayo lento. Eyasekhaya imali izobuya. Ngizoyilungisa kona ukuthi ngizoyilungisa kanjani, ngingasho uba ngikhohlakele, kodwa kona kona ngizoyilungisa. Xa isithi le nto kungathiwa ukhohlakele, le nto uzoyilungisa nichaza uthini? And ukhohlakele nyhani lokho. Hey, yabona. Kanona makhelwane. Ngose uvele ucabane usofuna undidayisa undishiye kule ndoda. Hayibo kaloku lokuphethe isibhamu sizothini? Usibone ngalo. Yho. Sobona nesibhamu. Ayilunganga le ndoda uyayibona? Hey, ayilunganga nyhani kona. Kodwa ke makhelwane hayi. Molweni. Molweni, molweni mama. Mandikhululeke makhelwane. Le ndoda mayiyazi apha abantu abam kuyasho abahleli bodwa. Hayi, ayibonani makhelwane. Okay, makhelwane. Chakalazi. Sebhuti, umgwaqo useduze nawo. See manje ngola sithetha nawe kancane ngale sifana. Hamba ndoda. Ndenza kabi ndoda. Ndenza kabi. Mntambo siyakaphi? Shona ngapha baba. Sehlathini nje ngapha. Yahlola. Eh, na usengethembanga impintshi yakho. Kodwa lo mntambo kazi ndenza kabi. Hamba. Hey, mala. Mfethu, manje nasithini manje wena ungimele ngento eyi-one awenzanga lutho eminyaka emingaka bra wami dala sagcinana ya usho-ke mjakajaka jakalazi uthole jukujukulini kuleli jubhane benilithatha lapha endlini. Iliphi lona? Hawu, ungangengisinaye wena, uyayazi lento engikhuluma ngayo. Hayi, ndazini. Ekuseni ma uthi awazi ke, ubani owaziyo? Ha, hayi, kuseni. Yo, hayi Ntombokazi, hayi Ntombokazi, hayi. Hayi Ntombokazi, hayi. Sothethe, sothethe Ntombokazi. Ungene bani ekhaya? Umakhazula. Ubani uMakhazula? Ndandibakhuza kwa. Ubani uMakhazula? Intwana la endaweni. Ngamtholaphi lo Makhazula? Wena phaya ngojeni yethu wabe bashaya Ngojeni intwana. yethu? Bafuna amaphoyisa. Yo, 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 yo. Hey wena, hey wena, ngokubamba mfana wami. Uthanda usiko. Ushesha ndoda. Hey ndoda, hey ndoda, yazi ba ndoda mina hamba silala nje phela siyafuna wena endaweni ndoda. Hey, Hey, ndiyazwakala madoda, yintoni yani? Sheshe ndoda. Hey. Yazi uba siyafuna kule ndawo mfethu ndoda. Selayithini lana. Besilana ndoda, wonke umuntu usibhekile phela. Asifake ujini ke. Ya, ekuseni yazi. Hayi, babona ingcazelo. Hayi, bona abantu. Le ndiyihlalela namhlanje Hey. Yabona ngoku? Iyagcaka kodwa. Hayi. Detective ayitheni novele kanti. Asakwazi ukuphanda, yabona imali asinayo. Sohlanganisa kanjani? Hey, sana ngena ndochama yabo. Hayi kodwa fanele sabene. La umma Laba detective. Shida. Hayi. Shido. Hayi ngathi umjakajaka nje lo. Hayi bo, Makhazula. Ngathi umjakajaka nje luyasilandela lwenzekani? Siyaphi? Hey wena, thunyelwe kuthi la kanje. Eh, kuye lona. Wena mjaja vele ujika angasafika la mjikisa jike lo. Eh, hayi bo. Uyaphi odini? Hayi bo. Hayi, sek. Mama imanyelwane wena. Sitheni samamela izigwegwe Ndoda sibona abangani bakho isiqhela kubo. Ntombokazi yeza lapha. Mthambe kwazi wani ngoku. Ungathi sithi banjiwe lento yakho. Hayi yalo. Nandaba nomthambokazi thina. Kodwa ongasenza nto. Ayizawukuzona. Ngeke isikhala sami ayizawukuzona. Ngicela ngicela ishumi le Ntombokazi yeza. Hayi lo. Ema ubani ongashaya kho umuntu ongasithinta thina kule ndawo kho umuntu ongasi Mthambe kwazi wena ungangithe uboshiwe nena lo mfana. Ayikaba. Sek, hamba. Mthambe betheni lo. Hamba. Mthambe betheni lo. Bani ongashaya thina vele kule ndawo kho umuntu esimoyikayo. Hayi uboshwe ngokuboshwa mina besitshela ngayo la. Hamba samile lana, hamba la. Bafethu. Athi jackpot nje. Wait, Makazulu. La ijackpot isizela lana Brian. Lezi. Sebenze. Sebenze hayi. Yabo lo. Woyi, amashaya. Manje ngamthola uMahazula kanjani? Yebo Mahazula. Uzomenzani Mahazula? Angizange ngempe bolova, ngifuna uMahazula. Ekse, ndiye Mahazula, zip. Thabo! Msuthu.